Sanibonani niyaphila. Uyazi ukuthi noma ngenazi ibalo eziqinisekisiwe kodwa ngiyakutshela ukuthi iningi labantu abasithishe le video nabantu abatholakala kuma comment wale video iningi labo abantu be-MK. Abantu be-MK laba abagcwele kule video bethuka inhlamba ngendlela engahlelekile. So lokho kungivezela ngokusobala ukuthi uma kuwukuthi i-MK iyona ndlela ezophatha ngayo le, kusho ukuthi izoba worse than i-ANC and izoba worse than i-National Party. Akekho umuntu ophile kahle ekhanda ongahluleka ukubona ukuthi isikhangiso lesi and esikhokheliwe, and isikhangiso usenza noma ngabe kuthiwa ukuliphi iqembu. Uma ngabe ucelwa iqembu ukuthi sicela usikhangisele la libeka imali phambili, uyakwenza. Ku-TV kukhona isikhangiso se-Omo, kukhona isikhangiso se-Sefu, kukhona isikhangiso se-Menki, kodwa wena uyazazi ukuthi wena washa ngayiphi insini. Angeke ukuthi ngoba lapho usubona isikhangiso se-Menki wena usuthi hayi usekhulumile umzukulu sengiyayiyeka i-Sefu sengiyothenga i-Menki. Cha, uthenga lokho kuvumelana nesimo sakho nephakethe lakho. Abanye baze basho ukugcwala umlomo ukuthi delete lama video lawo. Uyazi ukuthi ukhokhelwe imali lo muntu for lama video, usomnika wena le mali nje ukuthi akadelete lini. Kusho ukuthi wena mawuse sekuphethe le MK into ezokwenzeka kusho ukuthi umuzi nje owaziwayo ukuthi lapha abantu bakhona bayi-ANC nohamba niyoqashula ugesi sengenibone niqashule namanzi, nemoto yakho ngeke niyivume ukuthi ihambe emgaqweni wakho yinina. Anginazi ukuthi yini into eyenza ukuthi nethuke kangaka, because ukhetho nibukeka nine-upper hand but nithuswa la amavidiyo nje angasho lutho, amavidiyo nje angasho lutho. Sengithuke hayi ngeke bafethu ngeke. Engazi ukuthi hayi ngathi sizoyifaka enkingeni la ngalo kuvotela i-MK. Ngomunye wabantu eyathi vele i-MK ngagcima ngahlala ngayijoyina, kodwa uma ngibuka indlela abantu bakhona benza ngakhona ngiyabona ukuthi no, ngathi khona ongeza uhamba kahle. Uyabona ayikho into wrong ngokuthi umuntu enze ividiyo i-account yakhe akhulume le nto afuna ukuyenza, but at the end of the day ngomhla ka-29 May siyakwazi sonke sifuna sikwenze. I-ANC ihlulekile dismal, but if kuwukuthi kunabantu abamnyama bakithi abazihlomulayo kuyona abathatha imali benze lento abayishoyo bayivalele umlomo. Ukuthi wena uvotela abantu at the end of the day abasangene labona imali sebeyithathile, but wayifana ukuthi nithuka umuntu lithi akakhipha amavidiyo awakhiphe ngizobe sengiyamnika le mali. Ngoba if nina nimbona ukuthi u-advertise kangcono befanele ukuthi nimbambe eceleni masinyane ukuthi lalele ndoda bathi bazokunika malini labantu. Asho bathi hayi nithi nayi thina soyiphinda kabili delete lama video, yabo kwezowadelete akafaka we-MK manje awadelete bese le mali ayibuyisele emuva bese iy'ngane zakhe zihlala. Kuyinhlanhla ukuthi la ku-social media ukwazi ukuthi uthole amangqushana noma ngabeza ngayiphi indlela, kodwa uma ukwazi ukuthi uwathola amangqushana ku-social media fanele uwacoshe. Ngoba nawe i-social media uyisebenzisa ngemali, idatha liyimali, isikhathi sakho siyimali. Yini into eyenza ukuthi-ke kuthuke umuntu lapho? Uma ungaya lapha ekhempini ye-Sundowns ufike ubuze umdlali ngamunye ukuthi wena uma ukhula busaphotani, uma ukhula uzothola ukuthi bawu-4 noma bawu-500 besapota i-Sundowns. I-most yabo abanye besapota i-Chiefs, abanye besapota i-Pirates, but ngokuthi iphalishi lilapha kwi-Sundowns balapha kwi-Sundowns la bedlala khona. Angeke asho ukuthi ngoba ngikhule nguwumlandeli we-Pirates sebezothini manje abantu ade ngilandela na-Pirates. Cha, uye ulandela iphalishi. Ayikho into wrong lapho. Nina nihlulwa yini ukusapota umuntu omnyama? Cha mfethu kulungile, thatha imali lapho ke uyidlele, thina ngeke siyenze loo nto. Kunokuthi nimthuke nimsabise. Omgibe sebekhuluma kakhulu la namhlanje ngoba amangqushana fanele enze emgazini, kodwa yena umgibe lo ngesikhathi uNsika ebhizi noKhehlelezi lapho umgibe ubebhizi enza itulo lokuthi alungise igama likaKhehlelezi ngoba uKhehlelezi ezomnikeza imali. Kuyena wayebopha itulo lokuthi lizolungiswa kanjani igama likaKhehlelezi waselivelile nje obala ukuthi uKhehlelezi uqola abantu. Kodwa namhlanje amangqushana amafuna akathatha umzukulu uyena osethuka inhlamba osebiza abantu ngayo yonke into le. Hayi kahleni manje, kahleni ake nibe ne-sense of humor, ake nibe nokulisela nokucabanga nokubona into nje i-advert uyayibona ukuthi isikhangiso and abantu mabekucela ukuthi bakhangisele
bazimisele vele bazofuna ukhangisa ngale ndlela owenza ngayo amavidiyo ngoba iyona ebadonsele eduze. So umzukulu la kufanele enze exactly lento abayifunayo, athathe imali ayivalele umlomo but ngeke ahambe nibambe izandla ethi votelani la. Hayi kahleni mina i-MK nje futhi egcwele la, i-MK yona lesiyithandayo, nami ngiyayithanda futhi ngizoyivotela, kodwa hayi uma uthi nizophatha kanje nizoshiya niphume. I'm telling you 5 years ngeke izidlule ngoba nina kusho ukuthi masitelekile nina nizosilumisa ngezinja ngoba sobe sinombono ohlukile kowenu. Anifuni umuntu abe nombono different. Nina nizoba worse than i-National Party indlela enizophatha ngayizwe. Manje ngafuni ukuthi abantu babe nombono o-different from kumbono wenu. Nizothi nenza lokhu sithi asikufuni lokhu, sifuna lokhu, nisilungise ngezinja nini. Sengibone kahle aniphume nje emgazini thina-ke emgazini sikanithwala phela thina mathiwa nje asibhekani sikanithwala thina ahleli nje anihlukane nomzukulu ayithathele imali yakhe ayihlele ney'ngane zakhe niphume kuye. Wena uma wazi ukuthi uzovotelani mhla 29 uzobe uwedwa laphaya egunjini uvotele into oyivotelayo, hhayi indaba okuthuka umuntu ngoba imali